Sawubona nsizwa babanina igama ngisithandwa sakho Kimile njelani inhliziyo yakho Isayanga amandla Angazi noma blood pressure high noma owenza kube nje Yo, ngimtholile wami ngimfumene wami ngimtholile wami ngimfumene wami Sivele sikhona we sondela lapha Sivele sikhona we sondela Sivele sikhona we sondela It's all up in you. Namuhla sina Oxford Lodge sizosuka khona umcimbi wethu hlanganisa ifini ngoba siyazi ukuthi asizenzele thina ngizocela nje ukuthi umusa wakho ukuthi siholeke sikwazi ukuba nathi ngenzakala ngalutho izinto igama Sanibonani, igama lami uAndile Ngwankwanyana. Namhlanje usuku lami lomshado yi-18 December 2021. Ngiyanemukela nonke lana and nje ngithanda ukubonga kukho konke okwenzakalile ukuthi ngize ngifike la ngiyazi akusikho ukuhlakanipha nokwazi kwami nokuhlakanipha kwami kodwa ngiyazi ukuthi kungumusa kaNkulunkulu. Nje namhlanje ngijabule umuntu nje ongumazile ngiyajabula ukuthi nami even though abazali abekho but they were able to ngiyacabanga. Thank you.